Awuzalwa Sibiya. Habe, Akabulawe. indawo yonke sihlala umuntu yedwa. Akabulawe. Akabulawe Sibiya. Akabulawe. Giyani bo. Siyambulala uSibiya. Funeka kubulawe uSibiya siyilusa uSibiya. Mude. Yaphela ngoSibiya namhlanje. Sithi bafethu phansi ngoSibiya. Phansi ngoSibiya phansi. USibiya simdingile endaweni. Makahamba abuyele la aphuma khona. Asilutho namhlanje ngenxa yabani? Ngiphela ngalo mthakathi ekuthiwa uSibiya. Etha! Etha! Azwanike la msindo la. Mthakathi! Manje bese qhamukile manje kuphele namhlanje kuSibiya. Kuphele namhlanje hayi uyananga uSibiya. Hawu, asimqedeni ushantshweni. Yena loya. Imani ke madoda imani imani. Simeleni manje, Yabona yini mina madoda? ngondla umndeni nengane encane kakwasi. Ayi ngeke. Hawu baba uSibiya. Ya Sithele. Yebo yebo baba. Ah, kuhleke kona lo okwenzayo la ukuthi ushanele iground kodwa ke awutshele mina. Lo mhlangano lo bulala umsindo bekowani. Oh hayi hayi umphakathi ukhala ukuhamba kwamanzi batotela ukuhamba kwamanzi nje into zakhona baba uSibiya. Hayi no. Angakuphazamisi qhubeka uclean uqoqe nala nalamatshe la agcwele la egroundini. Hayi okay okay. Ya. Hayi noma yini baba uSibiya. Hey bafo, yabona kodwa lobugwala bakho ukuthi ngabe siqedile njengomphakathi ngoSibiya. Wena lokuthi ingane zakho isencane bajika babaleka bonke abantu. Ngabe siqedile ngoSibiya lapho. Wena bafo understand. Mina bafo oqala nje obusho nje bafo ngikuphucula iqatha emlonyeni. Ngizele impela bafo yazo. And ibafo la sengihlala iminyaka ngithi minti bafo mide bafo ngihleli la. And lento ye ayiqali ukwenzeka bafo kanje. Usibiye gila imanga lezi ayigilayo bafo. Umphakathi udiniwe usumfake ngisho ithayi la entanyeni bafo. Wathi uthi uthi uqhoza umentshisi bafo wangavutha umentshisi bafo. Ngizwe ngithini? Yabona madoda kwaba ngcono uma uthi ngizoyimela le nto iqala manje. Ibekani. Bangavutha umentshisi. Ngikutshela le nto engikutshela yona bafo ngicela ungizwe kahle bafo. Baphi pho labo bantu ababethi bazama ukwenjalo? Abanye bafo ngikutshela ngitshela enye indaba ongayazi. Abanye bayahlanya, badla amaphepha, badla omahunga, badla yonke into le bafo. Babamba impukane bafo. Yo yo, yena nje asho dangerous ngempela. Eish. Kodwa hayi mina ngeke ngize ngidlale uSibiya. Wena bafo wawususha amashushu manje ukuthi uSibiya kumele kwenziwe into ethize. Yini inkinga kani bafo? Eyi, Bafo uma ngikhuluma iqiniso kunento eyenzakele la. uSibiya watheleka ngamanzi ngephutha. Wathi nginyathele emsileni. Manje bengifisa ukuthi a-attack kangaze angi-attack. Yabona ke gazi lami. Yabona ke bafo, into ekumele uyenze ke manje ngiyakucebisa. Kumele uhambe bafo uye kuyena, uyoxolisa nje bafo. Uyangithi ngithini? Ngoba bafo angifuni ukubona wenzeka into engingayithembi kahle la, nengingayiboni kahle bafo. Igazi lami phela wena. La kodwa bafo mina ngikhulisanga ngendlela yobugwala bafo ngisuke emakhaya nginsizwa ngeke ngiloke ngidlala uSibiya mina kanje. Uyabona ke bafo le ndoda le nto yakho ukuthi uzosuka lo mnsizwa bakho bale. Uyabona bafo lo mnsizwa bakho uzobushiya le emakhaya. Hayi la, hayi la bafo. Yabona ke obami ngibuthwele impela ngiza nabo la. Ngeke ngidlala uSibiya. Wena bafo engathi awuzwa azini awuhambe ukuyonza ngale ndlela ofuna ukwenza ngayo. Hayi ngizokwenza ngayo vele. Ngothi ngakukhuza ngikuwe mfowethu. Ngiyabuya bafo ngisakule insizwa lezi zakho. Hayi kulungile bafo uhambe. Mina ngiyi-one uSibiya ngingamslice. Singadlala uSibiya. Hayi. Angisafuni ukuya lapha ehlathini nje ke ngithi ukuyokha imithi embalwa nje. Hayi bo. Hayi mihlola ke le. Lalela wena. Awu. Uyabo la Ya. kaNtombela. Oh. La isesikhaleni. Isesikhaleni kaNtombela ke lesi esihlangene khona manje ubuzama ukwenzani? Hey, shuthi umuntu akasaboni ngempela emehlweni sodobe. Yazi ngithi ngigawulela isigodo nje kusho ukuthi kukoshwebeka. Hayi ugodo nalo la kodwa uyalibona utho lokuneka manje ubuzoligawulela. Yiyo lento engisho ukuthi akusaboneki kahle emehlweni. Hayi kodwa sotobe ngicela nje ukuhlambuluka. Hayi malujo mfowethu. Usungamane ungenze noma umkhovu mawufuna, mawushiya umphefumulo nje. Ini? Ngayikusho noma yini ofisa ukuyenza yona. Wezwa kuthiwa mina ngenza abantu umkhovu. Hayi, ungayenza kanjani loo nto uhlonipheke kanje Sotobe? Angiqondile lokho, sengiyasho nje ukuthi isigwebo onganginika sona ngingasamukela uma ushiya impilo yami nje. Lalela-ke, uma ufuna ukuxolela ngale nto obuyizama, ngizosihlela nje isigwebo sakho. Uma sengisihlelile, ngizobe Sotobe, sengitshela ukuthi Sotobe, siyini isigwebo sakho. Sotobe. Eh, hayi, hayi, ayikho inkinga mfowethu. Hawu.